Ngibingelela abazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza usifundo 11. Isihloko sakhona sithi ukukhuluma noNkulunkulu. Indimana yekhanda yethu engamelela isihloko esithi ukukhuluma noNkulunkulu itholakala kuJohn 14 uvesi 13. Masikhuleke. Siyabonga umdali wamazulu nomhlaba, Thixo wethu olungileyo, ukuthi ngomusa nothando lwakho wenzile indlela ukuthi inkosi kwenzakala yonke into emhlabeni eqeda amandla nedangalisayo nethakatha izingqondo zethu ukuthi zisuke kuwena ukuze zizokuba kude nobukhona bakho ngenxa yokuthi singakulaleli. Kodwa wasenzela umusa sithi silapho wasisindisa. Wakwazi ukusiqoqa Nkosi ukuthi sizozwa izwi lakho ngoba uyasincenga, ngoba usidinga sisindisiwe. Sengathi Nkosi inhliziyo nengqondo zethu bezingaba sebukhoneni bakho esikhathini samanje ukuze sizobona isidingo nenswelo yethu yokwazana noNkulunkulu ze siza kufumana ukuphila okungaphakade. Ukuphila Nkosi okuyoba i-reward yabo bonke Nkosi abakulaleleyo nabathembekile kuwe. Njengamanje kubonakala kusafana kodwa ekugcineni ngeke kufane. Sicela Nkosi nxa izulu lisithobisa sithobiseke. NgoJesu siyathandaza. Amen. Ngiphinde ngibabingelela abazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Isihloko sesifundo sethu sithi ukukhuluma noNkulunkulu. Usifundo 11 lona esiwenza namhlanje. Indimana yekhanda yethu yesifundo itholakala kuncwadi John 14 uvesi 13. John 14 vesi 13. Isihloko sithi ukukhuluma noNkulunkulu. UJohn 14 uvesi 13 ufundeka kanje. Uthi, noma yini eniya kuyicela egameni lami, ngiyakukwenza. Amen. Bengifuna leyo line nje. Yaqhubeka kona ivesi bazalwane. Kodwa sengathi ngingathola leyo line. Kodwa noma ngayifunda yonke ayikho inkinga. Noma yini eniya kuyicela egameni lami, ngiyakukwenza, ukuba uBaba akhazimuliswe endodaneni. Amen. UJesu noma yini esiya kuyicela egameni lakho uzokwenzenjani? Uza kuyenza. Noma yini eniya kuyicela egameni lami, ngiyakukwenza, ngiyakuyenza. Inhloso yesifundo ukubonisa ukuthi uNkulunkulu uyathanda ukukhuluma nathi. Kufanele ukuba sithande ukukhuluma naye nathi. Indlela emisiweyo yalokhu umkhuleko noma umthandazo. Amen. Siyakhumbula ezifundweni ezedlule ukuthi sikhulumile sathola ukuthi iBhayibheli noma izwi laNkulunkulu noma izibhalo yizwi likaNkulunkulu lapho uNkulunkulu akhuluma khona nathi. So sesiyathola nathi ikhona indlela yokuthi nathi singakhuluma noNkulunkulu. Umthandazo le ndlela esiyinikeziwe. Yabo? Ukuthi nathi singakwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Hayi ukuthi ingane izocela umama noma izocela ubaba ukuthi ubaba ikhulumele noNkulunkulu. Yabo? uNkulunkulu njengoba siyakhumbula sifunde izolo sifundweni sifunde incwadi kaThimothi la uNkulunkulu ekhulunywa khona incwadi kaThimothi ukuthi kusukela ebuntwaneni bakho wazi izibhalo. Yabo? So kusukela ebuntwaneni umntwana sithole ukuthi uyadinga ukulizwa izwi laNkulunkulu. Namanje-ke uNkulunkulu futhi as much as lowo mntwana emlalela uyathanda futhi uNkulunkulu ukukhuluma naye. Kanjani nathi nasinikezwe indlela eyodwa ukuthi uNkulunkulu singakhuluma naye ngomkhuleko njengoba yena exhumana nathi ngeBhayibheli. Why? Ngoba nxa sifunda izwi laNkulunkulu ngokuqinisekileyo sizofunda intando yakhe ukuthi yena uNkulunkulu uthandani. Uyabo? Umoya oyingcwele uthenjisiwe ukuthi uyokuba ngumholi wethu ukusiholela eqinisweni lonke. Ngalokho asilaleli nje kuphela uNkulunkulu, kodwa siyakwazi sonke ukuba sibuye sikhulume naye. Amen. Siyakwazi sonke ukuba uNkulunkulu enjani sikhulume naye, omncane nomdala. Okay, umntwana uyalifunda iBhayibheli uyalifundela futhi uNkulunkulu uyafunda umntwana ekhulume naye nomdala. Amen. Siyambonga uThixo kuleyo ndawo. Mhlawumbe umbuzo umuntu akazibuza wona ukuthi ngabe umthandazo ubalulekile yini na? Okay, ngiyamuzwa uNkulunkulu nje ngabe kubalulekile uthandaza ngoba mina ngiyamuzwa uyakhuluma ezwini lakhe. So sikhona nesidingo sokuthi mina ngikhulume naye, mina ngithandaze. Okay, singakawuphenduli lo mbuzo. Mhlawumbe nje kumuntu
uzoyibuza umbuzo ukuthi ingxenye engakanani yempilo yethu yansuku zonke okufanele ibe nesithunzi somthandazo. Ingxenye uNkulunkulu uma ekhuluma eBhayibhelini, okay, mhlawumbe umbuzo ngathi ingxenye engakanani noma sidinga ukuthandaza kangaki, mhlawumbe sikaliwe nesikhathi, mhlawumbe ngoba noNkulunkulu ukhathele usafuna ukulalela abanye. Kwakukhona lokho uthola ukuthi ethi omunye sisakhula ukuthi la uma kusebusuku kwamazweni aphesheya uNkulunkulu kusho ukuthi ulalela imikhuleko yabo ngoba thina kufanele ngabe silele la. Ngabe iy'nkulumo ey'njalo ziyiqiniso yini na? Umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza nokuthi ingxenye engakanani yempilo yethu yansuku zonke okufanele ibe nesithunzi somthandazo. Uma sifunda uLuka 18 uvesi 1 siyaphenduleka. KuLuka 18 vesi 1 ngoba leyo vesi uma uyifunda ithi, wabalandisa umfanekiso ukuthi bamelwe ukukhuleka njalo bangadangali. Amen. Uthini uNkulunkulu? Uthi uNkulunkulu simelwe ukukhuleka njalo. Sinjani? Singadangali. So uma ethi umele ukukhuluma njalo, uma ethi umuntu anytime, njalo, ngabe isekuseni, emini, ntambama, uthi uNkulunkulu noma isebusuku, wabalandisa Luka 18 vesi 1, wabalandisa umfanekiso wokuthi bamelwe ukukhuleka njalo bangadangali. Amen. Mhlawumpe le vesi ayanele, omunye umuntu uyodinga enye ethi hayi, akekho nje umuntu othanda umuntu okhuluma, siyayidinga ibreak yokuthi ucabanga ngayo ukuthi umuntu lokho akukhulumisa njalo, yabo. Ake sifunde base-Efesu 6 uvesi 18. La sizwile kuthiweni simele ukukhuleka njalo sinjani? Singadangali. Abase-Efesu 6 uvesi 18 uNkulunkulu khona akushoyo lapho. Efesu 6 uvesi 18 ufundeka kanje. Ngokukhuleka konke nokunxusa nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya. Amen. Ngifisa ukuthola lapho. Uthini uNkulunkulu? Ngokukhuleka konke nokunxusa nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya, kulokho nilinde ngesineke sonke. Okay, nangokunxusela abangcwele bonke. Amen. Uthini uNkulunkulu? Ngokukhuleka konke nokunxusa nikhuleka nini? Ngezikhathi zonke. Amen. Bengidinga lapho. Uthweni? U-18 uthe simele ukukhuleka njalo singadangali. Ngoba Efesu 16 uvesi 18 kuthiwani? Nikhuleka ngezikhathi zonke ngani? Ngomoya. Siyathola ukuthi uNkulunkulu wehlukile. Uthi simele ukukhuleka njalo, futhi simele ukukhuleka zikhathi zonke. Ake siyitholele nje ivesi yokugcina ukuthi singasho isifunde amavesi awu-2 kuphela. Ake sifunde abaseThesalonika bokuqala u-5 uvesi 17. AbaseThesalonika bokuqala u-5 uvesi 17. Uthini? 1 Thessalonians 5 vesi 17. Uthini? Khulekani ningaphezi. Amen. Khulekani ningaphezi. Uyazi uNkulunkulu wehlukile. Umuntu kuye kusho kuthiwa indaba yomuntu wesilisa okukhuluma njalo, noma indaba yomuntu wesifazane okukhuluma njalo ayifunakali, yabo. Sisho komunye nomunye, kodwa siyathola ukuthi uNkulunkulu akunjalo. uNkulunkulu akacikeki umuntu ethandaza. Usho uNkulunkulu lento lena ukuthandaza simele ukwenza njalo, simele ukukhuleka isikhathi zonke singadangali, masikhuleke singaphezi, masikhuleke njalo, yabo. Ngoba yini? Umthandazo iyona ndlela umphefumulo ophefumula ngayo. Kuthiwa yimfihlakalo yamandla kamoya. Umthandazo lona awuguquli uNkulunkulu, wenza ukuba thina sibe nobudlelwane noNkulunkulu. Okay. Ngoba yazi uma ufika nje la endaweni mhlawumbe ungasithi uyafika la ngoba sithi umthandazo awumguquli uNkulunkulu. Kodwa umthandazo wenza ukuthi umuntu ebe nobudlelwane noNkulunkulu. Ngoba sithene eqaleni umuntu uma efunda izwi likaNkulunkulu iBhayibheli ligcine seyazi intando kaNkulunkulu. Yaseyazi intando kaNkulunkulu, sekhuluma noNkulunkulu, ukhuluma nomuntu ovela kamaziyo, yabo. So umthandazo awuguquli uNkulunkulu kodwa wenza ukuba sibe nobudlelwane noNkulunkulu. Like njengamanje uzohlangana nomuntu ethi siyabingelela, hawu sawubona unjani, ngiyaphila. Ungwakabani? NgwakwaDlamini. Alright. Kuphi ekhaya? Kulaphaya. Okay. Ngakusasa seniyabonana, hawu sanibona njani, ephila? Hawu bayaphila ekhaya kwaDlamini, uyaphila uma, yabo. Ubudlelwane buya
buya ngokuqina ngobe laba bantu bayazana njengamanje, bakhulumile izolo, bakhuluma namhlanje. Mhlawumbe ngaze kufike lapho amtshela khona ukuthi hayi, angiphilile namhlanje ngiphethwe yinto ethile ngoba yini, ngoba ubudlelwano buqinile. Kodwa awukwazi ukuthi uhlangane nomuntu endleleni, akulula. Sawubona, akakwazi igama lakho, akakwazi ukuthi uyaphi. Hawu sawubona, hawu yebo, yiso nje isisu singiphetheyo kabuhlungu kanjani, yabo. So khona izinto ubudlelwano buqina ngenxa yokuthi abantu bajwayele ukuxhumana, yabo. Ngoba yini, sithole ukuthi umthandazo awuguquli uNkulunkulu, wenza ukuba thina sibe nobudlelwano noNkulunkulu. Uma sibeke inkosi njalo phambi kwethu, sizivumele izinhliziyo zethu ukuba ziphuphume ngokubonga nokudumisa, siyohlala njalo sinamandla empilweni yethu yokukholwa. Imithandazo yethu iyofana nokuthi sikhuluma noNkulunkulu njengoba sikhuluma nomhlobo. Amen. Ukhulume noNkulunkulu njengoba ukhuluma nomhlobo, ukhuluma noNkulunkulu njengoba ukhuluma nomngani. Uyabo, umngani uma sijabule, siyajabula, siba ngumsindo, kumnandi. Hawu, siyambonga uNkulunkulu. Uma kubuhlungu, yabo, okay. Uma ukhala kumngani, uma kuyinto mhlampe osayithatha njengokuthi secret lena, uyabo, ukhuluma naye njengomngani, yabo, uthi mngani ngicela uze la ngasese, like ngikhuluma ngomngani wasemhlabeni. Kuno-1 no-2 no-3 no-4 no-5, yabo, ilungiseka ngendlela ilungiseka ngayo. So nathi uma sesijwayele ukukhuluma noNkulunkulu, sigcine sesikhuluma naye njengoba sikhuluma nomhlobo. Akufani nokukhuluma ne-stranger, akufani nokukhuluma nomuntu ongamazi naye futhi ongakwazi, yabo. Mhlawumbe umuntu umbuza akazozibuza wona, uzobuza ukuthi okay, siyezwa-ke thina lana emhlabeni kuthiwa abancane abadala bakhuleke njalo njalo, bengadangali, bengaphezi. Sidinga mhlawumbe i-reference ukuthi eBhayibhelini babenze njani-ke bona abaselaba abazalwane abasezwini laNkulunkulu abaseBhayibhelini. Ake sifunde mhlawumbe kuqala ukuthi mhlawumbe umuntu uzoyibuza ukuthi babethandaza kangaka abanye abantu na. Uma sifunda amaHubo 55 uverse 17, amaHubo 55 verse 17, khona okuvelayo lapha uNkulunkulu akuvezayo ngoDavide. uDavide lo esikhuluma ngayo. Uthi amaHubo 55 verse 17 ngeqolisa, verse 17, kusihlwa nasekuseni nasemini ngiza kuzikhalela ngibubule ebeselizwa izwi lami. Amen. Uvela iy'khathi ey'ntathu la uDavide uma ekhuluma ngomkhuleko. Uthini? Uthi kusihlwa 1, nasekuseni 2, nasemini 3. Bese sithi-ke ngiza kuzikhalela ngibubule abeselizwa izwi lami. Okay. AmaHubo 55 verse 17 aveza kusihlwa, ekuseni, emini 3 times. Uma uNkulunkulu siphila ukuphila futhi siqhubeka ney'fundo, ngelinye ngasifunda ukuthi wow, uDavide eqala ngokuthi sihlwa, engasho ukuthi ekuseni, emini, ntambama, yabo. Kodwa eqala ngokuthi kusihlwa, yabo. So told you why, yabo. Kodwa uthini njengamanje? Kusihlwa nasekuseni nasemini. Kanjani? Ngiza kuzikhalela ngibubule ebeselizwa izwi lami. Uma sifunda wona futhi amaHubo 63 uverse 6 wakhona, amaHubo 63 verse 6, ngicela siyifunde leya verse khona sizokufumana futhi kuyona. AmaHubo 63 uverse 6 uthi, nxa ngikukhumbula ecansini lami, ngizindla ngawe emlindweni yasebusuku. Amen. So indaba yokuthi asilaleni ebusuku ngoba uNkulunkulu usalalele abako-Middle East, ngoba ku-Middle East kwamanye amazwe kusemini ayikho. Amampunge. Utheni? Kusihlwa, ekuseni, emini. Namanje uthini uDavide la? Nanxa ngikukhumbula ecansini lami, ngizindla ngawe emlindweni yasebusuku. Naphakathi nobusuku simelwe ukukhuluma nobani? noNkulunkulu. Uma sifunda uDaniel 6 verse 10, uDaniel 6 verse 10 sithola lana wona. Okay, sitholile njengamanje ukuthi-ke kusihlwa, ekuseni, emini, nasebusuku 4. Ake sithole kuDavide, kuDaniel 6, kuDaniel 6 uverse 10 ukuthi kuthiwani. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe, wangena endlini yakhe, amafasitela ekamelo lakhe ayivulekile ebhekise eJerusalema. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku, wakhuleka, wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Amen. Kusho uDaniel wenze njani?
waguqa ngamadolo kathathu ngosuku, wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Amen. Sithole uDavide laphana ekhuluma ethi kusihlwa ekuseni, emini, ntambama. Kusihlwa ekuseni, emini. Okay. Samthola ephinde ethini nasemlindweni obusuku kwawu-4. Njengamanje sithola uDaniel, uthini uDaniel naye kathathu ngosuku. Ake sithole mhlawumbe izenzo 10 uverse 12. Sizwe ukuthi incwadi yezenzo 10 uverse 12 kuthiwani encwadini yezenzo 10 uverse 12. Izenzo 10 uverse 12 zifundeka kanjena zona. Okay. Kukhulunywa umzalwane lo izulu elimhlonipha kakhulu owaphenduka. Kuthiwa kuverse 10 wakhona izenzo 10 verse 2 wakhona. Izenzo 10 verse 2. Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Abela abampofu izipho eziningi. Ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. Amen. Ukhona eBhayibhelini wayenza le ndaba ukuthi wayekhuleka kuNkulunkulu nini njalo njalo. Okay. Abela abampofu izipho eziningi, ekhuleka uNkulunkulu njalo njalo lo mzalwane. Sithola izenzo 10 uverse 2. Mhlawumbe umuntu umbuzo akazozibuza wona ukuthi mhlawumbe ukhe siyezwa uNkulunkulu ukuthi asikhuleke njalo njalo yini. Ngabe uNkulunkulu yena unendaba yini nezicelo zethu uma sicela? Ngabe uNkulunkulu unendaba yini noma ukuthi nje siyakhuluma nje bese yalalela ngoba vele indlebe yakhe ukuthi yezwe noma namhlanje ke nje uyabona ukuthi ke engasilaleli. Ngabe uNkulunkulu unendaba yini nezicelo zethu? Uma sifunda uMateyu 7 uverse 17, uma sifunda uMateyu 7 ngiyaxolisa. Uverse 7 noverse 11 khona uNkulunkulu akushoyo lapha mayelana nathi nokuthandaza kwethu. uMateyu 7 uverse 7. Ufunda nje uMateyu 7 uverse 7 uthi ke celani khona niza kuphiwa. Funani khona niza kufumana. Nqonqothani khona niza kuvulelwa. Bese uverse 11 efundeke kanje. Ngakho-ke uma nina enibabi nazo ukubapha abantwana benu izipho ezinhle, kakhulu uYihlo osezulwini uza kubapha okuhle abacela kuye. Kuthiwani? Kakhulu uYihlo osezulwini uza kubapha okuhle abacela kuye. Makuthiwa ngakho-ke nina uma nibabi nibapha nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle. Uma kukhulunywa ngobubi la uNkulunkulu mayekhuluma ngobubi eBhayibhelini akakhulumi ngobubi imbonakalo noma mhlawumbe indaba ukuthi umuntu umnyama noma umpofu noma umkahle noma umkabi. Cha, uNkulunkulu mayekhuluma ukuthi nina enibabi into esenza sibe babi phambi kukaNkulunkulu izenzo zethu. Ngoba njengoba sikhuluma khona umuntu njengamanje omile ebridgini uphethe ummese ufuna ukugwaza abantu, ufuna ukubabamba inkunzi kodwa ukuze ezokondla umndeni wakhe ethengele iy'ngane zakhe izipho ezinhle. Uyabo? Mubi lowo muntu ngoba ngamlalela uNkulunkulu utheni ungabulali. Kodwa emube njalo uthi uyokondla umndeni wakhe. Angithi uyabo? So masithi uJesu lana ngakho-ke uma nina enibabi nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle, kakhulu uYihlo osezulwini uza kubapha okuhle abacela kuye. So uNkulunkulu unendaba nezicelo zethu. Ake sifunde amaHebheru 11 verse 6. AmaHebheru 11 verse 6. Khona uNkulunkulu afisa ukuthi sikwazi lapha encwadini yamaHebheru 11 verse 6. Afundeka kanjena. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. Okay, uma ukhuleka kuNkulunkulu kumele ukukholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu lo. Kungabi njengokukhuluma nje nomoya. Kuyenza ukuthi umuntu uma yedwa enza into akhulume nomoya nje ekhulume yedwa. Kodwa akunjalo uNkulunkulu. Uma sikhuluma noNkulunkulu simele ukukholwa ukuthi ukhona futhi ungumvuzi walabo abamfunayo. Lokufunda ivesi yokugcina mhlawumbe ezoba amaHubo 65 verse 2 mayelana nalo mbuzo mhlawumbe. AmaHubo 65 verse 2. AmaHubo 65 verse 2 wona afundeka kanjena. AmaHubo 65 verse 2
uthi uDavide, wena ozwayo imikhuleko beza kuwe bonke abantu. uNkulunkulu nendawo uthi celani ngizakunipha, okay? Uthi njengamanje wena ozwayo, awukho umkhuleko uNkulunkulu angawuzwa. Wena ozwayo imikhuleko beza kuwe bonke abantu. Amen. Into ekufanele siyazi ukuthi umthandazo ukuvula inhliziyo kuNkulunkulu njengomhlobo. Umthandazo awuguquli uNkulunkulu, kepha uguqula thina kanye nobudlelwane bethu noNkulunkulu. Usibeka endleleni yezibusiso. Usibeka esimweni leso sengqondo lapho uNkulunkulu angasinika njalo njalo nangokungenangozi izicelo zethu. Singathandaza kanjani ukuba sizwakale futhi samukele usizo na? Yinye kuphela into. Kufanele kube khona ukufisa kwangempela ey'nhliziyweni zethu. Isimo samagama asenzi umthandazo. Makube khona esikufunayo futhi sikubone ukwethembeka kwethu kuNkulunkulu ukukwamukela. Amen. uNkulunkulu uma esipha futhi ngeke ngathini, usipha izinto ngokungenangozi. Nathi sicela sibe silungisa isimo sethu. Ngiyakhumbula nje sisezingane sethu uma sicela ukuvakasha, mhlawumbe kuzophuma ama-trip ey'koleni, ngiyakhumbula. Usafuna ukuyosebenza, ukha amanzi, utheza iy'nkuni, yabo. Mase ukuthi uma uy'phathe kahle waze wasekugcineni bese uyakhokhelwa kwi-trip. So noNkulunkulu uma sicela kuyena, nathi kunengxenye nathi ekufuneka senze njani? Siyidlale ey'mpilweni zethu, uyabo. Ngoba akusizona isimo samagama ukuthi sikhuluma kanjani thina sibe singalaleli uNkulunkulu esizokwenza ukuthi umthandazo wethu ube njani, wamukeleka. Ngoba umthandazo usibeka endleleni yezibusiso. Usibeka esimeni leso sengqondo lapho uNkulunkulu angasinika njalo njalo nangokungenangozi izicelo zethu, uyabo. So umuntu-ke uma bey'buza ukuthi ngabe umthandazo ubalulekile na? Yebo, ubalulekile. Kuthiwa sikhuleke njalo njalo singaphezi singadangali. Nabazalwane eBhayibhelini bathole kunjani ukuthi nabo bebekhuleka. NoJesu uyasitshela nathi ukuthi asiceleni siza kuphiwa. Yini ukuthandaza? Yilapho khona sekuwumuntu okhuluma noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu, uNkulunkulu ukhuluma ngezwi lakhe okuyiBhayibheli, uyabo. So mhlawumbe umuntu angazibuza ukuthi isimo sini esibusa umthandazo na? Noma mhlawumbe singakafiki lapho, umbuzo ukuthi sithenjiswe phezu kwaziphi izimo izibusiso esizidingayo. Okay, ngiyayidinga le nto Nkosi yami, kodwa khona uNkulunkulu ungithembise ukuthi ngizoyithola kanjani. Ngicela siphindele kuwona uMateyu 7 ukuthi sithenjiswe phezu kwaziphi izimo izibusiso esizidingayo. uMateyu 7 uverse 7 noverse 8 ufundeka kanje. Mateyu 7 uverse 7 noverse 8. Uverse 7 uthi-ke, celani khona niza kuphiwa, funani khona niza kufumana, nqonqothani khona niza kuvulelwa. 8. Ngokuba yilowo nalowo ocelayo uyakwamukeliswa, nofunayo uyakufumana, nonqonqothayo uza kuvulelwa. Amen. Umthandazo uyisihluthulelo esandleni sokholo, ukuvula enqolobaneni yezulu, lapho kukhona umcebo ongapheliyo womnikazi mandla onke. Amen. Umthandazo uyini? Uyisihluthulelo esandleni sokholo, ukuvula enqolobaneni yezulu. Umthandazo kuphela. Yazi, ngiyakhumbula kudala nje wakhona ukuxoxa, omunye ethi uphuphe kabi, esho into ebuhlungu, ethi mhlawumbe ngiphuphe ngiginqika nemoto, amaphupho amabi. Base kuthiwa hhayi, walixoxa iphupho, uma ulixoxa iphupho ngeke kusenzeka leyo nto, yabo. Hhayi, baxoxa-ke abantu iphupho bese kuthiwa iphupho selichithekile. Kodwa siyathola njengamanje ukuthi uma umuntu ekhuleka, umthandazo uyisihluthulelo esandleni sokholo, ukuvula enqolobaneni yezulu. Uma ufuna ukuphepha, thandaza kuNkulunkulu, uyabo. Ngoba umthandazo
uyisihluthulele, hhayi uthi xoxa nje mase sekuthiwa usekuzovuleka inqolobane yezulu. Cha, akushiwo njalo ukuthi indaba sivele siyixoxe bese uyasuka engozini ngoba ungakuthandazela futhi nanokuphepha engozini uma ungena emotweni, yabo. Nawo amaphupho amabi abakuhluphile into ekufuna zithandazelwe, akukho ukuthi zichithwa ukuxoxa. Ngoba esikuthola la sithola ukuthi umthandazo uyisihluthulele esandleni sokholo, uvule enqolobaneni yezulu. Enqolobaneni yezulu kuvela izinto eziningi, kungavela nje nanokuphepha ongabe ukufuna ukuthi ngikhathazwe yiphupho manje ngicela ukuphepha uNkulunkulu, yabo. Bese iyavuleka inqolobane yezulu ngoba uvule ngesihluthulelo esiwukholo nani esiwumkhuleko. Umthandazo uyisihluthulelo sokholo, uvula enqolobaneni yezulu lapho kukhona umcebo ongapheliyo womnikazi mandla onke. Inkosi ayibekanga umthetho omunye ngaphandle kokuthi kufanele siwulambele umsa wakhe, sifune ukuqondiswa nguye ngokulangazelela uthando lwakhe. uNkulunkulu uthi cela. Ukucela kuyabonisa ngokusobala ukuthi siyayibona inswelo yethu. Uma nicela ngokholo niyakwamukela. Inkosi iyathembisa ezwini layo futhi ukuthi ngeke laphutha, yabo. Lapho umuntu uzozibuza ukuthi-ke yini-ke ebalulekile emthandazweni wangempela, yini ebalulekile uma ngithandaza, yebo sekuthiwe ngikhuluma noNkulunkulu njengomhlobo, yini-ke kodwa ebalulekile emthandazweni wangempela. Ngicela sifunde uJakobe 1 uvesi 5 kuya kuvesi 7. Jakobe 1 uvesi 5 kuya kuvesi 7. Nifunda kanjani uJakobe 1 uvesi 5 kuya kuvesi 7? Uma-ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha, makakucele kuNkulunkulu, obapha bonke ngobuhle engajakadi, khona uyakuphiwa. Uvesi 6, kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa umoya. Okay, ngicela ukuphinda futhi ngiyifunde le vesi. Kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa ngumoya. Amen. Uma sikhuleka kuNkulunkulu sicela, simele ukuba nokukholwa, uyabona. Ungangabazi lokho kucela ukuthi ingabe uNkulunkulu uyangizwa. Sesifundile amavesi oDavide ethi wena ozwayo imikhuleko yabantu beza kuwe bonke abantu, wena ozwayo imikhuleko, yabo. So uNkulunkulu uthi uma sicela sibonela ukuba nokukholwa singangabazi ngalutho, ngoba ongabazayo unjengedlambi lolwandle ligujiswa ngumoya. Angazi abazalwane bayalwazi ulwandle, ukuthi ulwandle liqhamuka lugubha kodwa awulazi liqale nini ukugubha. Ngisho liphela awazi seliqedwa yini, uyabo. Awusazi isiqalo salo ukuthi bekwenze njani, liphushwa umoya, awazi manje ukuthi yindaba lingasagubhi lize lifike lapho ubu-expect ukuthi lifike khona. uNkulunkulu uthi unjalo-ke umuntu ozokholwa, ozocela enokungabaza, unjengedlambi ligujwa umoya. Ngakho uNkulunkulu mase sithi thina kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho. Uma sifunda uMark 11 uvesi 24, uMark 11 uvesi 24, uNkulunkulu futhi khona okunye akakushoyo laphana encwadini yaMark 11 uvesi 24. Uthi, ngalokho ngithi kini, konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele nizokuba nakho. Amen. Yazi njengomntwana uma ecela kunina noma kumzali noma kuyise, kuthiwani? Kholwani ukuthi, ngalokho ngithi konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho futhi. Umntwana ukholwa uma ecela usuke senokukholwa. Akasho ukuthi okay ma ngicela ukuthi ungenzele ukuthile, uma kungenzeke engqondweni yakhe nokuthi uzoya kwamakhelwane. Cha, yena wazi ukuthi nje le ndaba ndidinga ukuthi iye kumzali. Sona nje uNkulunkulu umzali wethu. Uthi-ke sikucela masicele ngokukholwa, futhi-ke sikholwe nawe ukuthi sikwamukele nanokuthi siza kuba nakho. Okay, indaba ngoba uNkulunkulu uthi thandazani ngokholo, niqiniseke ukuthi nenze ukuphila kwenu ukuhambisana nezicelo zenu, yabo, ukuze nikwazi ukwamukela izibusiso enizicelayo. Ukukholwa kwenu makungabi buthakathaka, ngokuba izibusiso ezamukelwayo zamukelwa ngokholo esilisebenzisile. Amen. Ukucela kwethu makwenze njani? Masiqiniseke ukuthi kuhambisana ney'celo zethu. Yazi,
Yebo, kunjalo. Ngisho nasekhaya nje umuntu uma ephila ekhaya, uma ecela into ethile omunye uqale ebonakale ngezenzo ingane mhlampe uthole ukuthi iyahlanza. Awu le ngane ngoba ibiwusonda unzima ibizitshela ukuthi ayenzi okuthile, kuye namhlanje ayitshelwa. Bese beyabona abazali ukuthi okay, noma ibingayena-ke usonda unzima kodwa namhlanje udlulele shuthi khona akufunayo. Ezothi omunye umzali ngingakwenzelani mntanami, ufunani? Shona ukuthi ufunani, uyabo? Nathi-ke njengabantwana masiqiniseke ukuthi niqiniseke ukuthi nenze ukuphila kwenu kuhambisane nezicelo zenu. Amen. Kunjalo, usho njalo uNkulunkulu ukuthi sithandaza ngokholo futhi nathi sibe sendaweni senza phambi kwaNkulunkulu ngendlela lapho esibona khona ukuthi singabusiseka ngoba thina noqobo siyamlalela ngoba sesiyazi intando yakhe siyithole ekufundeni izwi lakhe. Amen. Mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi yini evimbela kakhulu umthandazo na? Okay, omunye uzothi hhayi, bakhona bebethandaza kodwa noma uma ngithandaza kungasazwakali kanti uyavimbeka nomthandazo uyabo, ngabe ikhona enye into engawuvimba umkhuleko wami nguwumuntu na? Masifunda amaHubo 66. AmaHubo 66 verse 18 wakhona ufundeka kanjena. AmaHubo 66 verse 18. Uma bengiqonde ububi enhlizweni yami, ibingayi kungizwa inkosi. Amen. Uma bengiqonde ububi enhlizweni yami, ibingayi kungizwa inkosi. Siyakhumbula kuqala sesifunda ngesifundo sesithi usathane isitha sikaNkulunkulu. Khona ivesi esayifunda uJohane 8 verse 44 lapho uJesu ethi khona ekhuluma nabanye ababengakhombisi ukuthanda uNkulunkulu ethi nina ngabakayihlo usathane nithanda ukwenza iy'nkanuko zikayihlo. Lokhu wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Angithi uyakhumbula? Okay. Ngisho unamanga. Okay, uyise wawo. Njengamanje sifunda amaHubo 66 verse 18 uthi uNkulunkulu uma bengiqonde ukuba enhlizweni yami ibingayi kungizwa inkosi. So uNkulunkulu akayizwa imithandazo yobubi. Indaba yokuthi umuntu uma egilile bese uthi sengathi ngafa, uyabo? Bese yafa ngempela. Mase omunye ezothi hhayi sengathi ngafa bese umuntu eyafa ngempela. Mase uthi uNkulunkulu uyangiphendulela, uNkulunkulu uyizwile imithandazo yami. Iyakuphika le verse lokho, ayinjalo, uyabo? Sengathi ngangalungelwa yilutho, ngempela engalungelwa yilutho. uNkulunkulu uthini? Imithandazo yobubi akayizwa, yabo? AmaHubo 66 verse 18, uma bengiqonde ububi enhlizweni yami, ibingayi kungizwa inkosi. So uma uthandaza ukuthi umuntu afe ngempela, uthweni? Siyathola ngesifundo sokuqala umbulala wabantu nje usathane. So lowo muntu akabulawanga uNkulunkulu, ubebulawa usathane. uNkulunkulu ufuna ukuthi siphile ufuna ukuthi uNkulunkulu futhi sife siphendukile. So indaba ukuthi umuntu efele emanyaleni bese ngithi mina uNkulunkulu uyangiphendulela kwakuhle wafa shosho. Hhayi, kubi lokho. Uma bengiqonde ububi enhlizweni yami, ibingayi kungizwa inkosi. uNkulunkulu akayizwa imithandazo yobubi yokufiselana noma yokwakhelana itulo lobubi. Uma ufunda u-Isaiah 59 verse 1 no-2, nakho omunye umkhuleko into enye futhi engenza ukuthi uNkulunkulu engawuzwa umkhuleko. uNkulunkulu ukuqala nje amaHubo 66 verse 18 umkhuleko nobubi nokushwabulelana namabhadi impela nje owafisela abanye. uNkulunkulu akayizwa lowo mthandazo. Ku-Isaiah 59 verse 1 no-2 nakho okunye engase kwenza ukuthi uNkulunkulu engawuzwa umthandazo. Isaiah 59 verse 1 kuya-2 uthi, bheka isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. 2. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Amen. Lokho nje sikutholayo njengamanje ukuthi ububi bethu nokungalaleli kwethu izono sithena isono weqa umthetho. Uthi uNkulunkulu uyakhuluma, uthi uNkulunkulu yenza okuthile, uthi uNkulunkulu ungaphingi, yabo? Ungaphingi ntomusha, ungaphingi mntwana, ungaphingi. Bese mina ngiyaphinga, at the same time ngifuna izibusiso kuNkulunkulu. uNkulunkulu akawuzwa, kuyisono. Angithi ngenza njani? Ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu weqa umthetho, isono siweqa umthetho, zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa, yabo? Nakho nje uthena uNkulunkulu ungaphingi. Ngenza isibonelo, khona uhlelo olukhona kulezi iy'nsuku
engathi ukuthatha isithembu kuyisitayela. uNkulunkulu nje sikwazi ukuthi uthena nje ungaphingi. So imishado yabantu simele ukuyihlonipha, uyabo, ngoba uNkulunkulu uthena ungaphingi. Nakho-ke, kepha ububi benu bonahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Uthena uNkulunkulu ungaphingi, uyasuka usisi, uyahamba uyothatha indoda yomuntu. Yena futhi lapho uthandazela ukuthi ebe nomntwana. Hayi bo, yebo abantwana bayisibusiso sivela kuNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu, kepha ububi benu bonahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe ukuba enzenjani? Angezwa. Uyabo, uNkulunkulu uthena ungaphingi, ngaphinga mina, ngiyabhizi, ngiyakhuleka laphana, ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu engizwe, kodwa mina ngikhombisa ukuthi angimzwanga. Uyabo, so uNkulunkulu thena ungabulali, thena uNkulunkulu hlonipha abazali angibahloniphi, kodwa mina ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu engibusise. Kodwa lana uNkulunkulu ayishilo ukuthi angazise abazali uyihlo nonyoko, angiyenzi. Angithi yabo. So ububi bethu, ukuphula kwethu umthetho nokungamlaleli kwethu kuyenza nakho ukuthi uNkulunkulu engakwazi ukuze umkhuleko wethu. Njengalo mfanekiso engike ngawenza ekuqaleni ukuthi ngisho nomntwana uma ezocela kumzali into, uqale eziqoqe yena. Uyabo, so noma ekhombisa ukuthi ukulangazelela ukulalela noma ukuba umntwana namhlanje, bese eyacela isicelo sakhe. Kepha ububi benu bonahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe ukuba angezwa. uNkulunkulu noma efuna ukuzwa, kodwa lokhu ubuhlaza sibenza phambi kwakhe bokuthi ekukhuluma esingenzi simdelele, yibona-ke obuvele benza ukuthi vele engezwa nalezi zinto esiy'celayo zingenzeki. Uyabo, noma engaziphenduli yena uNkulunkulu. Ukhona ongayiphendula, kodwa uNkulunkulu uthi hhayi, akuphenduleki. Uma ufunda uJakobe 4:3, incwadi kaJakobe 4:3, khona sikutholayo laphaya uma sithola ukuthi yini kakhulu evimbela umthandazo wethu. uJakobe 4:3 uthi, niyacela nokho anamukeliswa ngokuba nicela kabi, ukuze kuchithele ezinkanukweni zenu. Amen. Imikhuleko esiyicelayo siyicelela nje ubugovu ukuthi nje uzofuneka benefit yimi kuphela. Uyabo, kungamane kuxoshwe omunye umuntu emsebenzini khona kuzongena mina, ngithandazela lokho, mina belambe laphana ngisuthe mina. uNkulunkulu uthi-ke la uJakobe 4:3, niyacela nokho anamukeliswa ngokuba nicela kabi, ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. Asiqapheleni lokhu ukuthi kukhona izinto ezithile okufanele zigcwaliseke, futhi umthandazo awusoze wathatha indawo yemfanelo yethu. Uthi uNkulunkulu, uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami, kusho uKristu. Manje-ke laba abaletha izicelo zabo kuNkulunkulu babize izethembiso zakhe, kodwa babe bengazenzi izimfanelo, bayamthuka uJehova labo bantu. Kuthiwa baletha igama likaKristu njengegunya labo ukuze kugcwaliseke izithembiso, kodwa babe bengazenzi izinto ezibonisa ukukholwa kwabo kuKristu nokumthanda kwabo. Uyabo, kuyihlazo nje, kuwukumthuka uNkulunkulu ukuthi ngithi uNkulunkulu ngibusise nginje. Uyabo, ngingakulalelanga nginje, kodwa uNkulunkulu woza la uzoza umthandazo wami, ungiphilise nginje. Ukumthuka uNkulunkulu lokho. So umbuzo uma uthi-ke isimo sini uthi yini evimbela umthandazo na? Uma ngizothandaza umthandazo wokucela kabi, ngicela ubugovu kusho ukusizakale mina kuphela, noma ngiqonde ukuba enhlizweni yami, noma nasi nesono uNkulunkulu angimlaleli. Hayibo, khona iZaga 28:9, ngicela ukuyifunda zibe zi-ede nje la, incwadi yeZaga 28:9. uNkulunkulu khona kushoyo la ngokungaphenduleki komthandazo. uZaga 28:9 uthi uNkulunkulu-ke ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho, nomkhuleko wakhe uyisinengiso. Amen. Umthetho ngicela siwufunde Exodus 20 uvesi 1 kuya ku-17. Umthetho kaNkulunkulu loyo, isihloko sakhona sithi imiyalo eyishumi. So umuntu ozokwenza nanoma yini naye ephambene nokukhuluma kaNkulunkulu laphaya, uyona wenza isono, ngoba isono siwukweqa umthetho. So uNkulunkulu encwadini yeZaga 28:9 uthi ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho, nomkhuleko wakhe uyisinengiso. Kuyisinengiso ukucela kwalo muntu, kuyisinengiso ukukhuluma kwakhe ngoba kalaleli,
ngithanda kenza ukuthile akakwenzeni uma ngokuthi ngizothandaza uzocela, uyabo. Ingakho kumele silifunde iBhayibheli khona ukwazi intando kaNkulunkulu. Sithi noma sicela sibe nesiqiniseko sokuthi asimningi, asiceleli khona ey'nkanukweni, asiceli yena umkhuleko yobugovu, asiceli khona ukuthi uNkulunkulu ebulala abantu ekubeni uNkulunkulu ethi yena ezweni lakhe kuJohn 8:44 abantu babulawa usathane, usathane wayewumbulali wabantu kwasekuqaleni. Angithi yabo. Mhlampe isifundo sethu sesizosivala. Umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi imithandazo engesiyona yobugovu imithandazo enjani, ngoba sitholile ukuthi hayi lena u-Isaiah 66:18, hayibo ngiyaxolisa, amaHubo 66:18, Isaiah 59:1 no-2, Jakobe 4:3, Izaga 28:9 aveza izimo ezingakuthina ezingenza ukuthi uNkulunkulu engakwazi ukuphendula noma ukulalela imikhuleko yethu. Njengamanje-ke sifunda ngemithandazo engesiyona yobugovu-ke yamukelekile uNkulunkulu ayithandayo nathanda ukuyizwa nabusisayo, ngoba usho kahle celani niyakuphiwa, yabo. Manje-ke uKristu usifundisela ukuba sithandazele obani, okay, ngoba sike sasho omunye umuntu angathandaza ukuthi kube always about me, akusizakale mina. uNkulunkulu khona akushoyo kuMateyu 5:44. uNkulunkulu khona akushoyo kuMateyu 5:44. Uthi verse 44, kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu, nibabusise abanqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo. Amen. Nkosi. Umuntu wazi kahle ukuthi ufuna umphefumulo wakho, kodwa uNkulunkulu uthi mkhulekele, uyabo. uNkulunkulu mhlawumbe uma ebuza ukuthi-ke, okay, thina siyakuthethelelwa ngasiphi isilinganiso na? Uma ufunda uMateyu 6:12 ukuthi mhlawumbe ngiyathandaza sengibonile ukuthi uNkulunkulu sonke lesi sikhathi bengiphila ngokungaqondi, sengiwufundile Exodus 20 verse 1 kuya verse 17, yabo. Konke lokhu bengingakwenzi mina, bengingazazi ukuthi ngiyona phambi kwakho, noma-ke besisengazi ngenza iphutha ngona. Okay, uNkulunkulu-ke isiphi isilinganiso engingathethelelwa ngaso? Uma ngifunda uMateyu 11:25 iyaphendo, ngiyaxolisa, Mark 11:25, incwadi kaMark 11:25 ufundeka kanjena-ke isilinganiso lesi esiyakuthethelelwa ngaso. Mark 11:25 uthi-ke, futhi nxa uma nimi nikhuleka thethelelanani uma ninamagqubu nomunye, ukuze noYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Amen. Uthini uNkulunkulu? Uma ngaphambi kokuthi ngikhuleke, uNkulunkulu ufuna ngibe nesiqiniseko sokuthi ayikho umuntu engingakhulumisani naye noma enginegqubu naye, uyabo. Ngoba uNkulunkulu kuMark 11:25 uthi nxa nimi nikhuleka thethelanani uma ninamagqubu nomunye, ukuze noYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Okay, ukuze nathi sizoxolelwa, nathi simele kuqala ukuthi sixolele abanye abantu abasonile, yabo, singabi namagqubu omunye nomunye ngaphambi nje ukuba sikhuleke, yabo. Uma uthi umuntu mhlawumbe uyayizwa lento ukuthi cha akwenzeki, akudluli, asiceleni amandla ukuthi singabi namagqubu kuNkulunkulu. Sicebe yona-ke lento esiphethe ukuthi sinabantu esingabakhulumisi, sinabantu esibazondayo, sinabantu esingabafiseli ukuhle. Sikuthandazeleni khona lokho, ngoba nathi uNkulunkulu simunye namhlanje sifuna ukuthi sithethelele, kodwa uNkulunkulu uthi icondition yokuthi yena sithethelelele ekutheni-ke nxa simi sikhuleka sithethelelane uma sinamagqubu omunye nomunye, ukuze noYihlo osezulwini asithethelele iziphambeko zethu. Uma ufunda uMateyu 6:12 uthi uMateyu 6:12 uthi Mateyu 6:12 uthi usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. uNkulunkulu uthi usithethelele amacala ethu, uNkulunkulu, njengalokhu nathi sithethelela abanecala kithi. Uma umuntu uthi uyamxolela kodwa masuthi nje yabo, ngimbeke lapha neceleni emva after all akwenzile, ngiyamxolela kodwa nje kumina ulapha ya. Uthi uNkulunkulu-ke
usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sithethelela abanye, uyabo? uNkulunkulu ufuna ukusixolela ngendlela nathi, uNkulunkulu uzosixolela ngendlela nathi esixolela ngayo abanye abantu, uyabo? So ingakho kubalulekile ukuthi uma sisonene sixolelane angazi kube genuine, uyabo? Sixolelane ngokupheleleyo, uyabo? Ngoba sifuna ukuthi uNkulunkulu esithethelele nathi, uyabo? Futhi kusithetheleni wethu uzosithethelela njengoba nathi sithethelele laba abonethina. Uma ngithi ngimxolile kodwa ngeke ngisakwazi umphakela ukudla kwami, kangakanani ngoba uNkulunkulu usuku nosuku ngepha ukudla, nakuba ngiyavuka ekuseni ngiyasebenza, lawo mandla avela kuyena uNkulunkulu ukuthi ngikwazi ukudla, ngikwazi ukusebenza, uyabo? Umusa ovela kuyena ngoba bakhona bebeplana ukuthi bazosebenza kwangavukeka bangasebenza. Mhlawumbe umbuzo umuntu akazoba nawo ukuthi-ke wayegcina muphi umthetho noma umyalo uKristu emthandazweni? Wayegcina muphi umthetho noma umyalo uKristu emthandazweni? Uma ufunda uMark 14 uvesi 35 novesi 36 ufundeka kanjena uJesu Kristu lo kuthiwa-ke waqhubeka ingcosana wawa phansi, wakhuleka ukuba uma kungenzeka kudlule kuye lo mzuzu, uvesi 35. Uvesi 36 athi, wathi Abba Baba, konke kungenzeka kuwe. Ake ususe kimi lesi sitsha, kepha kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena. U-35 utheni? Kepha waqhubeka ingcosana wawa phansi. Yabo, abanye bathi siwa ngamadolo, abanye bathi sinjani, siyaguqa, uyabo? Wenza njani? Wawa phansi. Mhlawumbe omunye umbuzo uzoba khona ukuthi imithandazo yethu kufanele siyenze egameni likabani? Okay, sesithandazile and siyekulungela ukuthi uNkulunkulu ngokusizwa nguwe lamagqubu esinabo, labantu esingangenelani nabo nesingabafiseli okuhle, siyacela Nkosi ngoba sifisa ukuthi nathi ubudlelwano bethu nawe bube buhle, uqale usiphe amandla okulungisa le ndaba lapha emhlabeni. Kodwa-ke konke amandla okwenza lokho noma amandla okukhuleka sizowacela kubani? Siwacela ngegama likabani? Ngoba kuvelile ukuthi ukuthandaza kuthandaza omncane, kuthandaza nanomdala. Cela sifunde uJohn 14 uvesi 13 novesi 14. John 14 sizofunda uvesi 14 uvesi 13 novesi 14 bese siya kuvesi 6 kuwona John 14. John 14 vesi 13 no-14 uthi-ke uJesu lo, noma yini eniyakuyicela egameni lami ngiyakukwenza ukuba ubaba akhazimuliswe endodaneni. Uvesi 14, uma nicela utho kimi egameni lami ngizokwenza. Amen. Ngisacela ukufunda uvesi 6 othi, uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Sicela egameni likabani? Imithandazo kufanele siyenze egameni likabani? LikaJesu Kristu. Ngoba u-13 uthi noma yini eniyakicela egameni lami ngiyakulenza. Uma nicela utho kimi egameni lami ngiyolwenza. Emkhulekweni mayekhuluma ngomkhuleko uJohn 14 vesi 6 uthini? Ngisho ngathi ukhuluma noJehova, uJehova uBaba, uNkulunkulu Baba. Yakhumbula ikhathi sifunda ey'fundweni ezedlulileyo sithole ukuthi uNkulunkulu uBaba uJehova, uNkulunkulu indodana uJesu, bese bakhona uNkulunkulu umduduzi ongumoya oyingcwele. So uthini uJesu? Uthi John 14 vesi 6 uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Ukuze sizokwazi ukukhuluma noBaba uJehova usekhaya ezulwini, simele ukuthi emkhulekweni wethu sifake isitembu sokuthi igama esiza ngalo kuwe Baba Jehova elikaJesu, uyabo? Ngoba akekho oza kuBaba ongakwazi ukuxhumana noBaba ngaphandle kokuthi eze ngoJesu, uyabo? Amen. Masingathandazi kuphela egameni likaJesu, kepha masiqhutshwe yini? Masiqhutshwe nangumoya oyingcwele. Ukuthandaza egameni likaKristu kusho kungaphezulu ukuthi noma kusho kungaphezulu kokuba umuntu athi ngegama likaKristu ezicelweni zethu. Ukuthandaza egameni likaKristu kusho ukuthandaza
njengokungathi umunye noKristu, ongqondo yakhe ikanye nekaKristu, nenhloso yakhe enjengekaKristu. Amen. So uJesu Kristu, uma sithi ngegama likaJesu, ngokomqondo nangokwenhloso sisuke vele sinjengaye. Imithandazo yethu iyisigxivizo ukuthi Baba, sicela ukwamukele lokhu ngoba siza ngegama lendodana yakho esinomqondo ofanayo nayo, ngoba la emthandazweni ngeke size siyicele imithandazo ukuthi abantu bafe noma abantu babe namabhadi. Ngoba thina abantu besifazane nje futhi sikude kuqala ekuseni, kuqale isoba babey'ngane ukuthi hawu baby daddy sengathi engangalungelwa yilutho. So uma siza egameni likaJesu Kristu, ngoba ke washo wathi uma bengiqonda ukuba enhliziyweni yami bengayokungezwa inkosi. So uma siza ngalo shuthi ithini lento, kungaphezu kwegama nje, kusho ukuthi sinobudlelwano noNkulunkulu nanilokho esikucelayo. Impela nawe uJesu Kristu ebengakucela even kwi-behalf yethu. Siyabonga. Siphela lapho-ke isifundo sanamhlanje. Indimana yekhanda, isihloko sesifundo besithi ukukhuluma noNkulunkulu. Indimana yekhanda ibithola uJohn 14:13. Ibithi indimana yekhanda ibithi noma yini niye uyicela egameni lami ngiyakuyenza, lokusho uJesu Kristu. Amen. Thixo uma siphila ukuphila, sizofunda usifundo 12 ngokulandelayo ozobe uthi isihloko sawo okufanele sikwenze kuNkulunkulu nakumuntu. Okufanele sikwenze kuNkulunkulu nakumuntu. Siyabonga. Amen. Masikhuleke. Siyabonga mdali wamazwe nomhlaba, Thixo olungileyo, ngomusa nothando osiphe lona. Sibonga Nkosi izwi lakho esikhathini samanje osikhanyisela ngalo konke okuyintando yakho. Sicela Baba usiphe ukukwenza nokuhlonipha ngazo zonke iy'khathi. Siyabonga Baba ukuthi uyasithembisa ukuthi nxa siza ngegameni lakho uza kukwenza konke esikucelayo. Siyacela Baba ukuthi uhlambulule iy'nhliziyo ney'ngqondo zethu, sizibone ububi bethu nobuze bethu, ukuze kuzophenduleka imibuzo yokuthi yini ndaba eminye yemikhuleko yethu kube ngathi ayiphendulekanga. Sixolise nanxa sikhulekile imithandazo ngokungaqondi, sakunika isimilo ongesisona esakho, sashwabula, sathi leyo mithandazo kumele ukuphendulwa izulu. Uma iphendulekile sesiyabona ukuthi ayiphendulwanga uJesu, kepha ayiphendulwe usathane uqobo, ngoba ibinokuqanganisa nokwenza iy'mpilo zabanye abantu ukuba zime, kanti uNkulunkulu ukhulumile wathi masithandeni omakhelwane bethu, sibabusise nabasiqalekisayo, abazizingelayo sibakhulekele. Cela ube nathi Nkosi sisazoqhubeka ney'fundo sisha siyalwa, kodwa sicela usinqobele Jesu, egameni lamandla elinamandla lomfowethu uKristu inkosi sethu siyathandaza. Amen.